Makhosi amakhulu, Ndawuwe, Thokoza, ingane zakwethu, Camagu, ondaba ezitha, ngiyanibingelela-ke singane zakwethu, singane zedlozi, nonke nje emakhaya ngamakhaya. Nginibingelela-ke la bese ngithi anginazise nje ukuthi kodwa njalo. My YouTube channel is not based ekuthenini nizokhuluma ngezinto zemoya yonke. Kodwa-ke ngoba izinto zemoya ziyayithinta impilo yethu. So I'm talking about lana impilo, life and beyond. That's why sesikhulume ngezinto ezisuke zijulile, zikhuluma ngezinto zemoya yakho wonke. Kodwa-ke angikho lapho. Lana ngizothi-ke ngizocacisa nje la ukuthi khona kwangibuza ukuthi lana mkhulu imimoya izithunywa zihlukene kangaka. Before I speak to ngikhulume ngalento ngane zakwethu. Ngicela wena uqala ukubona le video njengomkhulu kamkhulu wasemakhosini. Undaba exoxa ngofakazi lana ingane zakwethu. Ngicela ukuthi ke please subscribe wena uqala your first time nawe ungakazi subscribe ugcina ukubuka nje. Please do subscribe in order ukuthi ngikwazi ukuthi ngikuthulele ama video ngazo zonke izikhathi. Please do subscribe and watch the videos uwabuke nje up until the end aze aphele, so that you'll get the message clearly. Okay, lana ke ingane zakwethu. Izithunywa ukwahlukana kwazo zihluke kanjena-ke. Izithunywa kukhona isithunywa sentaba sasentabini, kukhona isithunywa samanzi, kukhona isithunywa sengilozi yomfula, kukhona isithunywa futhi sase mpophomeni. Ukuhlukana njalo kwezithunywa zamanzi lezo, njengoba ngithi kukhona isithunywa samanzi, kukhona isithunywa sempophoma, kukhona isithunywa sesiziba samanzi, kukhona isithunywa sasolwandle. Kodwa lezo kuhlukana kwezigaba zesithunywa zamanzi. Bese kuba khona ke isithunywa sasehlane. Beyond that ke kukhona lesi sithunywa ekuyaye kuthiwe isithunywa semibono esikulethela imibono ngazo zonke izikhathi. Sikuvusela siqhamuka namaphupho asuke esho into ethize esokutshengisa, ikakhulukazi uvamise uba yilo muntu ophupha izinto, uphuphela abantu, ubonisela abantu inkinga zabo nezixazululo ezingabasiza, udlulise imiyalezo ethize. Kube khona ke isithunywa esisimaze sidilikile kumuntu, kube isithunywa sokubholofitha. Kube khona isithunywa samandla okuphilisa. Kube khona isithunywa futhi lesi esikhuluma ngezilimi kumuntu uma ngabe sidilika kuyena. Zonke lezi ithunywa inhlobo ngeinhlobo, kodwa ke ukucacisela nje ukuthi leso naleso sukusiphiwe, uzothola ukuthi isithunywa sakho sidilika kuphi, emanzini noma sadilika usebandleni, ngoba khona nesithunywa ke sebandla lesi sidinga ukuthi uthi ukuhlushwa noma sifike lapho osidilika ngalendlela yokuthi uhlushwa noma usebandleni kuvane kudilike umoya wakho uqale ukusebenza ngaleso sikhathi. Leso sithunywa ke leso isikhathi esiningi kusuke kuyisithunywa sabantu abasuke bephiwe ukuhola abantu isikhathi esiningi, ukuba ngabaholi bamabandla. Uzwe kuthiwa umuntu unesiphiwo sokuthi alaphe noma ahole abantu, ubonakala enebandla enakho nalokhu. Ngoba phela nanokuhola amabandla lokhu akusiyona into kanombane. Lana ke ingane zakwethu ziyahlukahlukana izithunywa ngalolo hlobo, yize ke ngeke ngakwazi ukusiqeda zonke lana. Kodwa ke kufanele wazi yonke imimoya iyaklika labe ngqondo kuya khona, yonke imimoya iyazwana. Uthola ukuthi uma ngabe sidilikile isithunywa sakho ngaleyo ndlela esidilike ngayo, kusuke kuyileyo ndlela osuke uyiphiwe, noma kusuke leso sithunywa suke sikupha umhlahlandlela oya phambili ukuze ke uzikhulise. Kuyaye kuhambe lento eyayifike ibalekelwe abantu abaningi nabathandaza abaningi. Uma ngabe udulikele isithunywa, yazi nje lokhu ukuthi
kuyohambe kufune ukuthi uke uye entabeni, uke uye ehlane ulinde uthandaze, uke uye emanzini, uke uye emfuleni, uke uye empophomeni, uke uye olwandle. Kwesinye isikhathi kubiza ukuthi nje awuke ufikelwe, noma kwesinye isikhathi uze ufikelwe, kuze kuhambe kuphakame na imimoya yezithunywa noma imimoya yamandiki namandawe. Zikhona nezithunywa zamandiki nomndawe, kodwa-ke lezo thunywa izithunywa ezithanda ukuhluka kakhulu. Lapho-ke usuke usungeniswa esigabeni esithize ekuthi ngelinye ilanga soke sihlale phansi ke sixoxe ngaso, ngoba iyavuka le ndaba. Abathandazi abaningi ngiyazi baye beyibalekele namafinte kube nomthandazo kubalekele leyo nto, ngoba lapho kusuke sekuza yebo nomoya womngoma, nomoya wakho konke umngoma nobunyanga. So abanye baye bekubalekela, ikakhulukazi laba abasuke bekuzonda umngoma nobunyanga, ngoba bezitshela ukuthi kusuke kuyinto esuke iyimbi noma kusuke kuumoya omubi mostly. Kodwa-ke lento iya ngokuthi wena uziphethe kanjani, uthanda ukwenzani empilweni yomuntu, ngoba umoya womngoma nobunyanga awukho mubi, kuphela umuntu omubi ochuza iphathi yobumnyama noma ochuza indlela yobumnyama. Nganza kwethu ngiyaphela ke nje lapho. Thank you for watching this video up until the end. Ngingaze ngeqa amagula ngezinto eziningi. Ngibonga nje nganza kwethu kunina enisangixhasile ngama video subscription. I'm mostly like 650 something right now. Thank you. Please do share my videos. Please do WhatsApp me. And please, thank you for those ababe nami have been there. I've been getting calls abantu abathi mkhulu isilokhu sagcina i-YouTube channel yakho isenama subscription alapha ko 30 ko 50. Manje siyamangala uma usuphezulu kanjena. Ngithi ke nje thank you nganza ukuthi ungenxa yothando lwenu nanolwazi engiluveza ukusho ukuthi abantu balithandile. Please do share and subscribe kubantu abaningi everywhere la uthanda ukusharisha khona, with someone you trust, with someone you can share something. Lenda kodwa it's not secretive. Thank you nganza kwethu. Stay tuned for more videos. Mkhulu wasemakhosini lona. Amen. Bye bye.